ngisukuma nokuyikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Lokhu uqela phambi kwenu maNazaretha uAlunge waShange ekhaya elihle eThempeli ngaphansi kwamshumayeli uMhlongo nomkhokheli uMakhaba. maNazaretha nami ngizosukuma nokuyibongela sixolise singamakhosazana ukuthi kuvuleke isikhala. Ngizothanda amakhosazana ukuthi ngigcile kakhulu inina ngoba kwathiwa sinabathu singabayala abantu abadala kepha siyale abantu esilingana nabo. Amen. Makhosazana kade sikuJulayi ubaba wakhuluma kakhulu ukuthi kuyena sibalekile waze wathi njengoba akuthanda kakhulu ukuthi siya eNtanda siyolala emahlathini silalela yena naye. Kwathi ngelinye ilanga kusuma inkosana eJudiya yasuma yashumayela yathi inkosana kwakukhona uSipho. uSipho wayehlala nogogo nomkhulu wakhe nodade wabo. Kwathi ngelinye ilanga uSipho wayekuthanda ukuzingela. Wathi mayozingela uSipho wahamba wozingela ehlathini wayeseyodubula inyoni wangayithola wabuya edangele kubo. Wathi mayeme ngaphandle kwegceke wabona idada likagogo. Wathi mayebona idada lalifike ugogo wakhe egcekeni waselidubula. Wathi mayedubula udade wabo uyambona. Wagijima udade wabo waseya kuyena wambuza ukuthi Sipho udubelelani idada likagogo. Watatazela uSipho wathi hawu kade ungibonile. Wathi hayibo ngikubonile. Wathi ungamtsheli ugogo uzophatheka kabi. Wayesathi udade wabo hayi okay ngeke ngize ngimtshele ugogo asibuyele endlini. Babuyele ngaphakathi endlini. Mabebuyela ngaphakathi endlini athi ugogo manje sekumele wenze umsebenzi wamantombazana uhambe washiza itshe. Esho udade wabo waSipho. Wathi udade wabo waSipho Sipho hambe washiza itshe. Wathi uSipho hayibo umsebenzi wamantombazana ukwashiza itshe. Wayesethi udade wabo waSipho idada wasukuma uSipho washiza itshe. Kwathi ngelinye ilanga ugogo wayesethi hayibo sukuma uyopheka phela. Wayesethi udade wabo waSipho hayibo Sipho hamba uyopheka. Wathi uSipho ukupheka umsebenzi wamantombazane nje na. Wayesethi udade wabo waSipho idada wahamba uyopheka uSipho. Wathi mase kufanele umkhulu ayokohola ngasedolobheni. Umkhulu wasecela uSipho kuba amphekeze la edolobheni. Wathi maye wavuma uSipho. Wathi maye vuma uSipho sebelungisela ukuthi edolobheni ngakusasa siyalungisa nangu nodade wabo nawe uyalungisa ngapho ulungisela ukuhamba nomkhulu naye. Kwase kumele behambe wayesethi umkhulu wayesethi uSipho hayibo wayilungisa kangaki nje ngihamba nomkhulu. Wayesethi udade wabo uSipho hayibo umkhulu uhamba nami. Wathi uSipho engani umkhulu ucele mina. Wayesethi udade wabo uSipho hayibo idada wasejika udade wabo uSipho. Wabuyela endlini uSipho wabuyela endlini edangele. Ugogo wambuza ukuthi mntanami kungani udangele kangaka. Wathula uSipho wathi hayi lutho gogo. Wathi musungifihlela ngitshela iqiniso. Wayesethi agogo lutho. Wasese lokho embuza wasethi uSipho gogo ngathi ngiyozingela ngangayithola inyoni. Ngathi mangibuya ngayitholanga inyoni ngabuya ngazodubula idada lakho gogo. Ngasaba ukutshela gogo ngoba wawuzophatheka kabi. Kepha udade wethu wangibona selokho engisabisa ngakho lokhu ukuthi uzotshela wena gogo ngibe ngisaba ukuthi uzophatheka kabi. Ebusweni
ukuthula ngoba kumele usizakale ngesono somunye umuntu. Uzosizakala ngesono somunye umuntu kanti ushembeni usemthathele kuqala. Umenza abe mubi umuntu kanti uNkulunkulu usemenza waba muhle yena. Njengokuthi makhosazana mina ngizofika nebhayi elilodwa ethempelini. Wena uzongihleba kumngani wakho usizakale ngami ukuthi nangu alunge sefika nebhayi elilodwa. Kanti ushembe mina ngimuhle kushembe wena ungenza ngibe mubi. Inkosi mayibusise ngizwile. Makhosazane siphuma endabeni enkulu uJuly njengoba eseshilo udadewethu sohlala phansi ukuthi siyintsha siyalana sodwa ayinabantu abadala. Ngelinye ilanga kwakukhona enye inkosazane noma wayo ngoba amakhosazane sithanda izinto antuntaka ushilo ngesabatha lokuqala uthi thina amakhosazane sithanda izinto. Inkosazane ifika ikhethwe ithi yona ayifuna umuntu onemoto. Imoto zakhele wena nomnyeni wakho hayi ukuthi uthi wena ufuna umuntu onemoto ngoba umazi singobe nemoto nje uyithole kanjani. Lenkosazane yayingawuthola umsebenzi ihlala noma wayo. Uma wayo lo mama oqhoshayo. Imingawuthola umsebenzi yathi yasebenza ndidayisa ngomzimba. Yathi kuma wayo yona iyasebenza. Useyaphuma lo mama usetshela abanye omama ukuthi ingane yami siyasebenza. Mabembuza ukuthi isebenza phakasho kodwa khona uthi iyasebenza. Isebenza inkosazane idayisa ngomzimba ibuye noplastiki idle adle lo mama adle aphinde futhi ayoqhosha athi hambile yasebenza ibuyile nezinto ngiyadla nina nidlani zipheze ningane. Bephatheke kabi labo mama. Thiwa ngelinye ilanga yagula lenkosazane yaba nezilonda egcwele umzimba. Mayigcwala umzimba lezi zilonda athi uma wayo mntanami kungani ube nezilonda egcwele umzimba kanje. Ithi mama ngiyagula. Bese yahamba futhi ayobatshela ukuthi ingane yakhe siyagula. Bathi ngese mntana uzoba right. Bese eyaphindela ekhaya phoqa ukuthi amhambise esibhedlela. Ahamba umntana esibhedlela. Uma efika esibhedlela afika amcheck ukuthi usenjani. Tholakala ukuthi akakabi right. Bese yajika ephindele ekhaya. Bese yabuyela futhi ekhaya. Utheme emasebuyela esibhedlela ufika uyayicheck ingane. Ithi ingane mama ngicela uhambe uyothenga isinkwa esulofu esibrown. Umama uwela umgwaqo ahamba uyothenga isinkwa abuye naso. Uthe umama emebuya nesinkwa ithi ingane mama hlephula lesinkwa ugcobe emzimbeni wami bese uyadla. Athi mama kanjani mntana ngidla ilonda. Athi inkosazane mama
Ngoba emzimbeni wami lesisinkwa bese uyadla ngalokho ngizophila. Ithi athi umama mntanami ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Ithi mama kade udla nje wena ungangibuzi. Mama hlephula lesisinkwa bese uyagcoba bese uyadla. Makhosazane ngicela ukuthi siphathe kahle. Size singabaphoxa abazali bethu. Sikwazi ukuthi uma sesisebenza sibatshela ukuthi yini esisebenzelayo khani bezothokoza ngathi. Inkosi ibusise nikuzwile. Amathalente esiphiwo Igama lami ngu-Amanda Ngwasibisi, ngisonto eVumani Thempeli ngaphansi komkhokheli Makhanyile. Ngithanda ukudlula entshumayelweni engisengayizwa. Kuthiwa kwakukhona enye inkosazane eyayisebenzela umlungu. Lo mlungu lona esebenza njalo benomphathi wakhe behlezi behamba beya kumaveke. Benonkosikazi wakhe behamba beya kuma-vacation njalo beshiyile le ntombazane le nengane yabo. Kwathi ngelinye ilanga beyishiyile le ngane lena nale ntombazane. Kwathi ngelinye ilanga bahamba bayishiya le ntombazane lena kwashoda isinkwa bahamba nale ngane le bahamba baya esitolo. Mabeya esitolo ingane yashayiswa imoto emgwaqeni. Yathi imishayiswa imoto emgwaqeni babuya intombazane ilokhu isaba ukubatshela ilokhu ithi ingane ilele. Bathi sebethi bayo-check-a ekamerweni lengane ayikho ingane. Bayibuza iphi ingane yase kuyabatshela yathi ingane ishonile ishayiswa imoto emgwaqeni besothenga isinkwa ekuseni. Bathi mangabe isibatshela bathi pho uphi umzimba wayo yathi ingane usemakhazeni umzimba wengane bengisalinda ukuthi ngithole isikhathi esiright ukuthi nginitshele. Kwathi-ke bahamba bayolanda ingane bayingcwaba ka-right kwangazuthi bayixolela le nkosazane. Kwathi ngelinye ilanga bathi bafuna ukuyikhipha beyibonge ngokuthi ibaphathe kahle emzini wabo sebethi sebeyayekisa umsebenzi. Kwathi ebusuku ngakusasa bezohamba kwafika unyazi ngephupho kule nkosazane. Yathi ekuseni uvuke ugqoke ihiya lakho ugqoke ingubo yakhe emhlophe ufake nomnansuka wakho. Uhambe ngeenyawo ungahambi ngelokhunja ungayigqoki icathulo ufake nefoto. Nangempela inkosazane yavuka yenza njalo. Abelungu bayibuza bathi manje uzohamba unje. Yathi inkosazane uthe ubaba ngohamba nginje ngiyamlalela. Bahamba bathi besasephakathi nendawo begibela ibhanoyi intombazane bayiphosa elokhunjaneni bayiphosa phansi abelungu. Bathi uma beyiphosa phansi intombazane yanqakiwa uthingo lenkosazane.
Ngisuka lapha emzini wasekhaya lihle eThempeli ngaphansi kaMshumayeli uMhlongo umkhokheli uMakhaba. Amen. Bantwana benkosi, nami ngithi angiphakame ngoba umuntu busukhombile wabheka ngamakhosazana nami inkosazana ekhona phansi kwendlu. Ngicela uNkulunkulu wasePheni waNazaretha angibona bheke njengamanje. MaNazaretha nami ngizosukuma nje ngisho indaba eyodwa esayenzela uNkulunkulu wasePheni waNazaretha emzini wakithi. MaNazaretha ngomunyaka wa2009. Ngo2009 MaNazaretha khona umunye umuzi ongumakhelwane, umkhelwane abasekhaya kwakunomcimbi nje khona, benzile umcimbi khona. Seyasuka omunye umfana engizwala naye ozalo ubaba, umzala komunye umama. Usehamba lo mfana lo uyamcimbini phela sizihlobo singabandawonye. Mayifika lapha bafika bayalimazana nomunye umfana wakhona lapha kulomuzi lokwakunomsebenzi khona. Mase belimazanile lo mfana evela dlule emhlabeni. Mayise dlule emhlabeni useyafika lo mfana uyabuya ngejubane uyabuza ekhaya. Mayise fika ekhaya ufika umemeza abazali ke babe khona abazali uhlala nomama nobaba. Useyamemeza ke uyabuza uyasho useyabuza kumama kwezenjani useyachaza isihloko sakhe. Mayibuza ingcabani ukuthi suka kanjani uthi lona bamsolile lo ugangile ke lo wakithi isikhathi esiningi uvamisile nje ukuba lo muntu lo uthathayo. Shuthi bamsola walahlekelwa ifoni lo mayilahlekelwa ifoni sebesola yena kanti lo akayazi ifoni. Mase kwaba into kanjalo nje balimazana kanjalo. Le ndaba lokhona la engiyakhona nayo ngizoyisho sinisha nje ukuze izoba mfishane ngoba isikhathi sincane kakhulu. Mase belimazene kanjalo ke bahambeka abazali behambe beyala kulimale khona lo mfana. Bafika unanga kwelo mfana ulimele bese ubaba bese yabiza amaphoyisa bizela lo wakhe ngoba usenze umonakalo. Okuthe kusenjalo ke MaNazaretha
kuba kuye kube khona ungaboni ngasolinyeka abantu abanye ababengaboni ngasolinyeka kube khona lokho nalokho nje uphikisana lapho. Oh la engiyakhona amaNazaretha kuyaba kuba khona abantu kwaba khona nje abantu shuthi labantu ngoba le ndaba kwaba indaba yaphuma emaphepheni abantu bayazi nje yaduma kwaba into enkulu nje. Uthi ke lo omunye umama useyaxoxa ke lo mama lo uthi yazi bekukhona abantu laba bezofika kulabo bezofika ekhaya kini bezobulala ngoba bakhomba ukuthi lo mfana lo ngoba efikile wafika lemaza lo ubethunyiwe. Kube nje indaba ekanjalo. Manje ke mase ngelinye ilanga bese ngilele kulaleni kwami bese ngiphupha ngathi laba abantu laba ingakaveli le ndaba ukuthi beyosekhona abantu bezodubula ekhaya. Ngiphuphe ngilele kulaleni kwami ngaphupha ngathi ngiyaphupha labantu laba ngiyabona labantu ababezodubula bethe ibanga. Abantu laba bayalwa bayilo noba bengathi bangihudula baphansi bemhudule phansi ngathi ngiyakhala mina ngiyabeza ushembe ushiyelani kangaka na. Engathi bamhudula emhudula. Kuthe kusenjalo bese ngiyabona inkosi yamaNazaretha uNyazi Bezulu. Lufika uNyazi Bezulu lufike lume ngalapha abamhudula ngakhona alo ngakhona labantu laba ngathi kuyaqhamuka bahamba namaNazaretha. Mase fika lapha ngathi ngiyabika mshembe nangu baba bemhudula kabuhlungu lapha sazi ukuthi impi imayelana nani. Bese ushembe khuleka nizophila ngeke kuze kwenzeke lutho. Engathi ngiyaphapha manje bese ngiyavuka ngixoxa le ndaba. Kuthe kusenjalo amaNazaretha labantu ababezodubula bafika bamngema khona ubaba umvangela wasekhaya. Bamngema labantu laba bezodubula bafikela kuMvangeli bafika bebuza ngathi bayabuza umuzi wasekhaya ukuthi ukuphi ecela kuyindlela ukuthi balayela. Wase yabachazela kubamngema ukuthi cha into iqale kanjani kube into kanjani. Shuthi sasinda kanjani ngegama elikhulu kaNyazi Bezulu uShembe ingcwele. Inkosi ngathi ngasikhumbula ke ngiphi ukuthi ngiphathe kahle ikhathi zonke. uNkulunkulu asikhumbule njalo asibheke ikhathi zonke uNkulunkulu abusisi lakhe. Amen. Oh luthando lujulile lonamandla Ebuhleni bamaNazaretha. Lo mntwana uguqile usimlethelwe ngoba biyela empangeni icilongweni thempeli phathwa uMshumayeli ubiyela noma umkhokheli wamhlongo wabiyela. Bantwana basezulwini siyabonga umusa nothando ukuthi simenye enkonzweni enkulu kangaka. Ngizogxila kakhulu ngakumakhosazana. Thiwa ngenye imini kokukhona umama wayehlala nenkosazane yakhe. Thiwa lo mama njalo makuduma izulu lidume lingene emzini wakhe. Thiwa ngelilanga ke wasehamba ubika enkosini inkosi yamakhosi. Njalo makuduma izulu liyangena emzini wamlenza umonakalo. Thiwa yasithi inkosi yamaNazaretha ngithi una ingane enkosazane. Thiwa wasethi njalo makuduma izulu boyivunulisa ingane yakhe enkosazane. Thiwa ngempela lo mama laduma izulu wayivunulisa inkosazane yakhe laze lenze lutho. Thiwa ngelilanga kwathi inkosazane siqala ukuhamba indlela ethe. Thiwa laduma langena ngaphakathi. Thiwa wahamba obika inkosi yamakhosi wathi makuduma izulu ngovulisa inkosazane yabantu ngayizingena. Thiwa
kuthiwa yathi inkosi yamaNazaretha ngathi ubovunulisa inkosazana ngisho ukuthi ubovunulisa umama. Engathi uNkulunkulu ngasikhumbula singamakhosazana singabaphoxa abazali bethu. Uma besathembile ngathi asenze okuyikhona siqonde siyiphathe kahle.